ngomhla ka-10 ngibize wonke amabhinca ema-university onke jikelele. Kunamabhinca akekho ongazi ukuthi ngisho ko-Provincial University kunobhinca Tuesday kuyagidwa. Lapha elokhujaneni lapha phezulu ongoye kuyagidwa obhinca Thursday ngosuku University, Westville University, TUT University. Amabhinca ami ngiwatshale yonke indawo zokubona leli thawula nje. Umuntu awalithinta leli thawula ngesandla, umuntu oyibiza ngebhinca. Ngithi mina njengoNkulunkulu wenu, njengomongameli wenu, ngomhla ka-10 asihlangane sonke mabhinca siyovula unyaka wamabhinca ka-2024 ukuze sikhulume kahle lezi indaba zokuthi labo sopolitiki bagula kangaka, labo sopolitiki yini lenifuna kwaZulu ngoba siyawugubha umswarelo, yini lenifuna kwaZulu ngoba siyawugubha umswarelo, yini wonke ama-manifesto eza lapha kwaZulu. Ngathi mina niyozwa ngami namanje-ke ngisho njalo ngithi niyozwa ngami nami ngiyozwa ngani. Asihlanganeni-ke ngomhla ka-10 sisuke kubhoda simashe njalo senze ibhinca cultural carnival, intombi yamabutho ophakela umthakathi uzosuka namabhasi awu-10 usekhona ifamily lepolokongoma umuntu ebhosha uzosuka namabhasi awu-10 olundi ngapha eThekwini insizwa zonke namahostela onke ayobe phelele eThekwini ngomhla ka-10 eze kwi-carnival yokuvula unyaka wamabhinca ezosuka kubhoda iyehle njalo ngo-workshop ngowe-street iziyovala workshop futhi ngalowo idonswa amakhosi namabutho nabantu abaprominent kumabhinca association. Bese siyoyivala workshop ngomhla ka-10 kuchitheke uphoko. Ngithi ngane zami nonke la ama-corners of the world, nongabe uthi yena uyazonga uzongela ukuthi uyofika mhla ngifile athi ngiyabonga baba. Ngithi ilanga lakho namhlanje ungeyize emngcwabeni wami, ngiyekeni ngidlubeze ngonyama, ngiyekeni ngidlubeze ingwenya, ningangcwabi. Ngithi mina ngomhla ka-10 hlanganani nonke sisuke lapha kubhoda simashe sihambe njalo sitshengisa ukubhinca bethu. iThekwini iyasithanda, amabhinca ayasithanda, uhulumeni wethu uyasithanda. Simashe kahle uyazi ukuthi ayikho into edlula ubuZulu bethu nokubhinca bethu in this province of KZN. Therefore ngomhla ka-10 kune-carnival esuka kubhoda iya e-workshop bese sifike sihlaba iy'nkomo lapho eziwu-20 iy'nkomo eziwu-20 ezobe ihlatshwa ngalelo langa sidle sijabule kuvula unyaka wamabhinca ugidwa ingoma. Ngithi womthakashana nomlenze omfishane phuma lapho nezakho wesaliwa, phuma nezakho. Ngithi nganza kwethu bonke omasikandi bobe bekhona, kodwa ngifuna ukucacisa lokhu. Umasikandi obiziwe lapha esihogweni angimvimile. Uzobona umbala wamabhinca nombala kaZulu nombala we-South Africa nombala wama-Afrika ukuthi unjani mhla ka-10. Yonke into isime ngayomumo, nemvumo sezikhona, konke sekumi ngomumo, istage, isound, inkomo ngikhiphe esibayeni sikababa. Indoda phela ngifuyile ngengalo kwami lapha. Ngengalo kwami lapha kumbi. Ngengalo kwami lapha kumbi. Ngiyabonga. Lose bozani ngobuza wonke into esiyembuza. Nasi sanje. Macingwane ngiyabingelela nabo bonke abafowethu abakhona. Manje anganoma ukushintsha kwenkulumo yini noma ukuthi inkulumo isahleli. Futhi bekuyizulu ukuthi uyongene ufile umalema eMoses Mabhida. Futhi faya sithathe lewo bekujiya koliwe. Manje amabhinqa usuwabizile wena ngendlela yakho ukuthi ahlangane workshop. Angazi ngithola kahle yini Mchunu.
kune-cultural carnival mhla ka-10 February uqondene nje into enami kade ngayihleli wayiqondana waqondana ezosuka ubhoda Street ize iyophelela lapha workshop bese futhi workshop kudliwa lezi nkabe eziwu-20 ezoyikhipha. So sengisho ukuthi-ke mina lo mbuzo obuzayo nawe oxele nomkakho ekwenzele icala eliyisici emndenini wakho uyothi uma ukhuluma nomndeni wakho ukuthi ayi ningakhuluma nje ngabani ngakhuluma lo mfazi faka nje umbulele angalo mzavu uqhubeka ngayinokeza lento eshilo ukuthi ujiya kolimi uqinisile manje mina ngizofundisa amakilimane mina lawa la angagcwala amabhasi awu-4 njengoba umalema asho athi abantu bakubo bangagcwala amabhasi awu-4 the same man that have insulted his own tribe that amapedi angagcwala amabhasi awu-4. That's why he's not going to do his own manifesto kuphi na eLimpopo. If you have listened and zoom to what I've elaborated and presented in my address that make a lot of sound, you'll have talking. Ngicathi okugcina ngicathi okugcina amacingwane bengibheka nje ukuthi umacingwane ikhona into ayenzayo mhlawumbe ngokuthi uxoxisane nemisakazo ney'teshi ngendaba yokungadlalwa komculo wamabhinqa ngoba ekugcineni kufanele ngicabanga ukuthi uchampion ukuthi nawo udlale ngoba I think isekushintshile usuyawenza imali nawo kuwona ama-commercial radio station ngiyakholelwa ukuthi asengawudlala ubenzele imali. I think njengoshilo umuntu ekhala angeke ngibezwe nakwe-Metro FM ukuthi mhlawumbe babuyele bawudlale umculo bakhululelwe ibhinqa lelishiwo ibhinqa president ukuthi awudlale umculo njengobe wawudlalwa mhlawumbe omunye obani ongawudlala wona ophusukela kanye nophuza ekhemisi ukhona ingxoxo ongayivula ukuthi ixoxiswane ukuthi abawudlale lo mculo. No, kulokho we have a meeting that had been postponed for a very long time, no multi-choice. Ukuthi sihambe sikwazi ukuthi sikhulume nabo about TV ukuthi umculo wethu must be regarded as a commercial music, because we insult ukuthi you use the same audience that you have said they are not commercial viable, and you use the same audience to listen to your commercial music while you have said the music they love is not commercial. Exactly what you are saying. So it's an insult to the entire society. That's why I feel sad. Lokho ngengikuvumele mina njengopresident wamabhenqa ngibe ngazi mina amagunundu abasiwakhuluma nami emhlanganweni njengomuntu weqiniso njenge-leader of the society. I have to be accountable to my society yokuthi ngivuso umphakathi wakithi uqhabo ngavotela ngishintsha ekhonkothalo ngavotela ngishiya ikati ngivotela ngisitule isithule esiyihlathi kunoma ngavotela lezintsha ngoba umalemo uyaqala ngqa ukuthi waseNatali ezokwenza inkolo kangaka wagcina ekhonkotha uZuma ekhonkotha bonke abaholi waphinde futhi waye wakho umuzi wentombazane lapha umhlahlavu wejalithi lapha nethayo into zokwaZuma ngoba elwa nobaba uZuma. Leyo nto leyo ikhombisa ngosobala ukuthi lo mfana akasifuni inqobo wenyanya ukubhubha abantu bangamaSuthu lo mfana ngiyamazi kahle mina. So because we are the threat to him and it does not believe that it can be a tribe that can be so much stronger than him. That's why he kept on insulting us, saying that mina ngifundile abantu abangafundile akabafuni. Therefore he must get those votes from abantu abafundile kuphela. Abantu abafundile bamvotile mana abantu abangafundile hlobo nje abafana nami cela bahlale ekhaya nabo bayivotele noma ngabe yiphi iqembu of their choice. Kodwa umalema uthi uyabenyanya abantu abangafundile akabuzi ukuthi izimo zinjani kodwa abaningi abantu abangabaholi abasenzela into enkulu kulelizwe kodwa bengazange bese ubone ubokho bathisha. So ke ngisho ukuthi ke mina into enzekileke lapha
ungena kuka Bloss lo yamfana lo kumazwi Bloss engena lapha ehola ithemba le-EFF ekanye namaphara so bangena ngamakhonta abawu4 bafika lapha ba distracta yonke i-address yami bathatha namafoni ami baphathaza phansi baphethatha ngamakhamera neyakho nje uzuso yafi ifoni kodwa manje awusangivula icala wena into sokuyidla sosonke engaphili izinyama lengaphakathi la ntoleni ohlala uzidla noma uthi zekuthenge nje njengengwenya ingwenya lapha unyaka ngadlile izidla wena ngaphakathi ubile eholo lapho mathumbu lapha ngokuye eholo bese kwayinyongo so into ezakalayo ke uthi wena zoso aluvula ke ngiqala ngeliphele leliviki ngobushiwe ngoba nabapheli basibizile nawo omunye ofakazi nabanye ofakazi bakhona ngoba nani khona phela umfakazi abantu ababekho angikwazi mina ukukhanda iy'ntushi zabofakazi okwesibili futhi kubalulekile ukuthi abantu bazi ukuthi mina angazi bongifuna nini njengoba ngibona abantu I don't act and angisabi and mangafaka nje mina nje ushaya ngisaba nje khona kodwa ngoba into ephila kimi ngaphakathi yithi umhlaba waseNingizimu Afrika nabantu engibamele njengamanje angibaphendele ukuthi baphile kahle sengayibuzela nje isimilo wangibheka mina sezokuthi iqhawe phana ngicela ngicebene EFF nathi siphansi ngize phansi bangengafoni into oh wathi uyiqhawe umthandi phansi wathi phansi lento lo ngize phansi ngicebene EFF ukhona umuntu okuyomfonela namhlanje uthi lapha yena uthi wangibiza kamnandi yena wathi ngumtsinzi Tuweswazini yikazi beqinisa nje abahlaba tuweswazini nethela ukudla senitholile letsitsi ebiza mina ngumdidi yebo so cha abantu baba nokudideka nje akade bese iphela abantu ukuthi izothi liculo ngoba phela sesinibone endaweni eningi ukuthi ukuhamba ndawonye so manje nakho angisabuza abantu ukhuluma umuntu athele ukhuluma ulubulandeli ukhuluma uphuphu uthini uthi usibona sihamba ndawonye funa mangabe ukhona umcimbi osihlanganisayo mina ngithi fusa kuphela uthini kimi uthini kimi sengisho cha ukuthi ungaphawula nani cha cha wena buza umbuzo wena ungalokho ukuthi udideke abantu udideke bani ngoba umuntu odidekile uwe ikhabe ngingachaza lapho ukuthi thini utheni mana utheke ngizobona ukuthi phansi ngomthithi alibambile inqhawe igqubu ngizwe ngomthithi cha yazi ukuthi thina njengohulumeni sabahlonipha kakhulu abantu abaphila nokukhubazeka noma kukhona iphutha alenzayo awumthatheli inyathelo zomthetho noma iqhubu nabantu abanye uyabasa kuma-rehab abanye belungiswe abanye inkinga zotshwala bewe bezipostwe Snoopy Dog idanga kwaza kweqa lokho asikuthathi we don't take that thing to heart and then also nabantu nje abaphila nokukhubazeka ngoba lawa amehlo kaMthandeni akuwona amehlo anormal for a human being yabona ngangambona ngelinye ilanga laphana iwindi lenganyuki linyusa ngekani lesi sikebhe sakhe ngathi ngilapho wena mothe intsha nje sangena into ngabona mina into sethe ebhuqini emehlweni leyo nto leyo yangikhombisa ukuthi uNkulunkulu wami it's just a young person ozama impilo ishini Sama-sama.
Uyazama. Hayi, ayisiyabonga kaona kithi. Phansi komdzidzi kodwa. Umdzidzi ongizwe phansi. Wait to your way. Uzama impilo nje.